iKaizer Chiefs izochitha ingxenye yekhefu langoNovemba iqhudelana emqhudelanweni wobungane eGqeberha. Amakhosi azodlala neMamelodiSundowns, GoldenArrows neChippaUnited kuwe-Home of Legends Cup. Umqhudelwano wosuku olulodwa ngoMgqibelo eNelson Mandela Bay Stadium. Sijabule ngokuba yingxenye yalolu hlelo, kusho Jessica Mutawungi, ongumqondisi wezokumaketha nokuthengisa kwiKaizer Chiefs etshela iwebsite yeChiefs. I-Home of Legends Cup iyisibonelo sothando lwezwe lomdlalo omuhle kanye nomoya wobumbano ochaza ibhola laseNingizimu Afrika. Kuyithuba elihle lokuthi iqembu lethu lihlale liqhudelana ngesikhathi sekhefu futhi ligcina abalandeli bethu abathembekile bejabule. iChiefs inabadlali ababili kuphela bazobe bengekho bazobe bedlala kwimiqhudelwano yamazwe. Unozinti waseRwanda uFeandre Ntwari nomdlali wasemuva weBafana Bafana uRashwin Dodle. Amakhosi anethemba lokuthi abalandeli bawo bazofika ngobuningi babo enkundleni ngoMgqibelo njengoba benzile isizini yonke. Sijabule kakhulu ngokwesekwa okumangalisayo kule sizini. Sikhuthaza abalandeli bethu ukuthi baqhubeke nokubonisa uthando nokwethembeka kwabo. Ukuba khona kwabo kwenza umehluko omkhulu ekusebenzeni kweqembu. Kwengeza uMutawungi, umqeqeshi weChiefs uNabi uzobheka ukusebenzisa imidlalo yobungane ukulungiselela ukuqala kabusha kwesizini ephethwe Premiership ngemuva kwekhefu lamazwe. Amakhosi azobheka ukubuyela ekunqobeni ngemidlalo emibili yasekhaya ePeter Mokaba Stadium ePolokwane. Bazobhekana neRichards Bay ngoNovember 27 kanye neRoyal AM ngemuva kwezinsuku ezintathu.